yehlisa umoya nisendleleni yofuna lo yonke into oyifuna. This is Yano from Yano Lyrics. Sila Emperor's Palace. Aku Billboard Africa sa celebrate. Ngimena amajide la abantu abasiphethe. Abaphethe industry nemnandi bafethu. Asimnandi very. Ngimnandi. Ngifuna uqale ku my brother uchaze ukuthi ubani khona abantu abangakwazi mhlawumbe bayawazi ama hits akho namavesi wakho mara bakwazi oyichaze mfethu. Hey, what's up? I go by the name of GLCJ, Mr. Toluguti, Mr. Uzizwa Kanjani, Mr. Bengitela, Mr. Umoya, Mr. Silinaba. Should I continue or? Bayeka. So much. Akulisi mic. Shosho bafethu lesizithukuthela. Mr. Uzizwa Kanjani, Mr. Saka Lavuka, Yo. Mr. Yehlisa umoya. Yo. Ngami. Akulisi mic. Hola, this is Jeswell, Mr. Vuka, Mr. Yo. Saka, Mr. Uzizwa Kanjani, Mr. Toluguti, Mr. Bengitela. Hey, dingata bafethu. Yeah, producer behind all Sure. those hits. Nami nabafethu ufuna ukwazi ukuthi nenza ngani bafethu. Ingoma eziwu6 baba, Ukhozi FM top 20. Kwenzakalani bafethu? Nenza ngani? Ayi sithandazile dog. Nenza ngani? Kungapela njaka. Sona abantu ngapela. Yo. So let's And also, by the way, thank you so much, guys. Thank you so much for that. siyabonga kakhulu bethu. So mina ngifuna ukwazi. Let's say because ingoma eyi1 kuphela ehlonisa unyaka yabo. So yiphi ingoma engathi mfisa abantu bayivotele from those 6 songs. Eyi1 nje abafuna bayivotele too much. Bafethu ngobhale votela Uzizwa Kanjani. Uzizwa Kanjani. Akuthela ngifuna ukushayela iphasi encane yamoya bethu. Kancane. Athi ngibashayela. Yehlisa umoya nisendleleni yofuna lo yonke into oyifunayo vele ngikuleyo dala ngisangana nalo sesenguye lo Isuma. Sendleleni. funa lo aw yonke into oyifunayo vele ngikuleyo Shout out to Yano Lyrics. Big shout out to Yano Lyrics. Shout out Yes. to Nano Lyrics. Keep it stock. Let's go.